Sanibonani bakwethu, ngiyabingelela inkunzi yamanzi kwaDlamini. Ngibuya le emadolobheni aseMenmont esifundeni saseNtembeni. Cha, ingane zakwethu ngithi angisume nokuzoyibongela okukhulu kunina indlela eningibonise ngayo isapoti emsebenzini wami ebengade ngiwenzile kulo nyaka esisuka kuwona osihloko sithi itshe ekhwapheni. Ngithi angibonge kakhulu bafowethu, izinga lishintshile kumina njengoba nje nabaningi bayayazi inkunzi yamanzi manje endaweni yeningi. Bafowethu ngiyayicelela isapoti ningapheli amandla ingane zakwethu ningiyise laphana phambili kwelabaphumeleleyo. Ngiyazi yonke indlela iqala kunina nabaphambili baphambili kungenxa yenu. Wengefana nothiyana wendidane aze washona ndakwenza kale balisa ufana nqamashini nothengiwe weqala wena aze washona ndambombe kale balisa uzofika uthini esemndeni ngalesi sono abantu bebelokhu beseduze nami kuwona lo msebenzi. Ngishaya izandla nje kakhulu kubhuti uMroza owafakuthi qhamukile naye ngelinye lamanoni ebelithi isihloko sakhona sithi amanyala akho. Bancane abangayazi leyo ngoma, ibishisa iy'khotha impela, ibishisa iy'khotha kangangoba namanje ngilapho engikhona nje ingenxa yayo. Umtolo awuwotazanele waluqethu uthando lwethu. Umtolo awuwotazanele waluqethu uthando lwethu. Umtolo nokushendeza waluqethu uthando lwethu. Ungazuthola endaweni po uthole nalona po awunamahloni abantu bengazi. Ungazuthola endaweni po uthole nalona po awunamahloni abantu bengazi. Ungazuthola endaweni po uthole nalona po awunamahloni abantu bengazi. Umtolo nobushendeza waluqethu uthando lwethu. Ngisho nginazise nje nawo ukuthi kulo nyaka izoqhamuka inkunzi yamanzi ngey'khathi zabo-September nje sihlale emlindelweni. Siza nengoma enkulu futhi sizoshisa iy'khotha njengokujwayelekile. Ngibonga kakhulu nje kubona bonke bebeseduze nami senza wona lo msebenzi lona. Ngiyabonga bafowethu ningapheli amandla. Ngibonge-ke nakuzinsizwa zangakithi zingisekile ngengezo, zangiseka ngakho konke, zangiveza lapha nalaphayana. Ney'ntombi zangakithi zangiseka ngakho konke nje ngokukikiza nangani ngithakazela umsebenzi wami. Ngiyabonga kakhulu ningapheli amandla. Nakubona bonke abantu bakwezinye iy'ndawo esebengazi balikhombisile uthando kumina kangangoba nje kunevidiyo evelele lapha yenziwa ubhuti uGcwame Elihle uZanele ishaya yaduma umhlaba wonke. Ngiyabonga kuyena engapheli amandla ngokuhle. Siyabonga ithuba, qhubeke nibe nathi ingane zakwethu. Siyabonga kakhulu.